bake bangibize ngomabheshu elomtsizo waseMangadini. Cha ke sengithi ke namhlanje asizokhuluma ngodaba lokubaleka noma lokufuya inkomo nemisebenzi yayo. Kodwa ke esizokukha phezulu kwamanje ukuthi ke uma isifika ekuthenini kufanele mayisebenze isifika esigabeni sokuthi yenze umcimbi. Thina amaZulu inkomo siyayifuya, ibalekile, isiza enyameni, isiza ekutheni sithole amasi kuyona. Entweni eningi siyalobola ngayo, silanda abafazi ngenkomo. Iphinde ke inkomo izoba isikompilo lokukhumbula abangasekho. Sibakhumbula ngayo inkomo okufanayo nembuzi, kodwa kunomehluko okwanamhlanje sichaza okwenkomo. Inkomo ke uma sifika kuleso sigaba sokuthi sifake esibayeni senza umcimbi, asikwazi ukuthi inkomo ke siyifake endlini sishise ngayo impela. Umcimbi osuzokwenziwa ngenkomo kuba umcimbi obikwa ngembuzi. Usasele usuku ukuthi iyona ibulawa. Uma ngazohloniza ke ngokujwayelekile thina amaZulu sike siyibulale kuLwesine. Umcimbi awengithi uzoba ngomgqibelo. Siyibulala ngoLwesine imbuzi ukubika lenkomo ukuthi cha nansi inkomo esibuyisa ngayo noma esomulisa ngayo uNosibanibani. Uma sekwenzeke kanjalo ke sekushaya isikhathi sokuthi ke kufika isikhathi sokuthi sibulale yona. Esehlangene amadoda akafike adle leyo mbuzi uLwesihlanu owekuthi ke mase kudliwe leyo mbuzi ke bese kushiswa impepho. Kutshelwa abantu abadala njengoba kade sesibikile ukuthi ke ngale yambuzi ke sibike umsebenzi. Sesicela ukuthi siphumeke siye enkomeni ke siyonikhombisa inkomo yenu ke esenza ngawo nawo umcimbi. Kushiswa impepho emsamo kubikelwa abanikazi ke bomsamo. Bese kuphunywa ke namadoda ke balandele umnomzane ngempepho le akade suke eshisa. Abese fika ke isiboshiwe ke inkomo ke epalini. Uma ke isiboshiwe lapho ke usiyaqhamuka ke onjengomphathi womcimbi noma umsebenzi ayishunqisele ngempepho ke achaze lokho akade echaze emsamo. Nanso ke inkomo yenu esenzela ngayo ubani makuthi uyabuyiswa noma makuthi uyamuliswa ke nayo inkomo esimulisa ngayo uNosibanibani. Sikhulekiwe njalo inkomo. Akukhethwa nanombani ke kuyefunakale ke umuntu wasekhaya owaziwayo ukuthi cha inxeba uyalikhomba ngoba sengafuna ukuthi izwe kakhulu ubuhlungu. Ufuna lo muntu ozoyishanya noma inxeba elilodwa noma amabili bese iwa phansi inkomo. Usuyaqhubeka umcimbi wayo ukuthi ke isiyaqhaqhwa isikhulu. Okubizwa ukuthiwa ke ukuyatha. Abaye bathi ukuhlinza kodwa ke ngokweZulu kwatha. Izobe silaliswa ke ibhekiswe phezulu ukuthi isikhumba phela sikwazi ukuthi siphume kahle sindlaleke ingathintwa umquba kube inyama nje eclean. Kukhethwe labo ke ababalekile abazokwazi ukuthi bayihlinze inkomo ishokwe ukuze phela ime kahle ibheke phezulu. Iqalwa esiswini amanqina ikhunyulwe nje kahle isikhumba. Uma esikhunyulwe leso sikhumba ke sekuyinkomo ke esiqembile nje kanjalo isikhumba sesisele phansi. Okulandelayo ke lapho ke isiyanqinwa ikhishwa inyawo uhamba kwayo. Uma isikhishwa uhamba kwayo ke izokhunyulwa ke imlenze ikhunyulwe imkhono. Bese kuthi la emkhonweni le imkhono le yaphambili kunamantshontsho ke akhishwayo okwamantshontsho ke okusuke kuyizoso ezibizwa ayashi amabongo endlini ezokosiwa la esibayeni. Izokhishwa ke bese ibekwa la ezithebeni kubekwa isithebe seceleni kukhishwa amabongo endlini. Kuzobe sekukhishwa imdikizo khona ke la inkomo la inyakaza khona
before iyathiwa kuyobe sekusikwa lezo cubu enhlangothini okufanele lezo cubu ke ayithatha umnumzana izothi ke mayisihlahleliwe ke yakhishwa zonke ke izicuyo izobe sithathwa ke isithuthelwe endlini isithuthelwe endlini isiya kulole yakhuni ke engizothi ugodo lapha emsamo ke olufike lubekwe ke ihengwe kulona ke ukuze ikwazi ukuconsa kahle ke yome kahle ilinde ukuthi ke ekseni sekufanele mayihlahlelwe ke sekuyavukwa ke isiyahlahlelwa ke ukuhlahlelelwa ukuthi mayingene emabhodweni kube yikhanda ehlahlelwa kuqala ekuthiwa inhloko ke idliwa amadoda isifuba sidliwa omama bese kuphuma umlenze owodwa uyonikezelwa amantombazane asuke yokwenza ukhari ngoba phela sekwaba khona ukhari okushuthi lapho sesele nemikhono emibili nomlenze owodwa lo munye ke umlenze uyadilizwa ke ukhishwe icubu kungabe udiliza ulenga lapho kodweni noma uyawuthula ubeke phansi ukhiphe icubu ke kusala ithambo ogalo lapho lezo cubu seyihlangana nenyama yesinqe ngoba naso isinqe siyahlahlelwa sicandwe before sisicande siyayikhipha izoso kusona sithi ukusiguguluda nje kuphume izoso esikwazi ukuthi ekseni somndeni sihlakaze sitshale lapha nalapha bengakafiki abazivakashela uzohla ngoba phela labo abazivakashela sibamemele ufuna bafike sesisuthi ukuze singabangi sidle nabo funa basibone sikwazi ukubaphakela kahle bafike sesishayile ikhethelo kwanesibindi lapho sesithe swe sashiya sathi swe ithu amantshontsho ke abephuma wasakhishwa manje nake ngokhohlakala kwabantu umuntu ukuthi umuphi inyama kanti uyokwenza into zakhe le yamantshontsho ke ayisakhishwa ke sekuba inyama egcina isele ekhaya ingomthetho ke isikwe emgogodleni bese kuphindwa kuthi isiqutshana lapha nalapha zethiwa na amantshontsho akho ngoba uzosilekelela uzohlinza wobona ekhaya akusenziwa ke lokho osekujwayelekile nje isike ke yenziwe ke ikhishwe icubu ke uma sekufika ihlobo ke kulowo munye umkhono ke sike kona lo sikhipha ophisi mafika ihlobo evalekile sibosise sikuphisana kwesibindi sibosise bese zoba nalenyama kuthiwa ke eyangaphakathi inkomo ke namathumbu nesisu isibindi iphaphu ubende isisu senkomo sonke ke kunenyama ethu kunetwani ya bese kuba amathumbu omama ke bake banikezwe ke leyo nyama ngobhavu noma ngendishi manginomfulo omkhulu oseduze bahambe bayiclean ngembese ecijile bayikhipha ubulongwe bayiclean bemhlophe qwani ukuthi iphekeke iphele ukulumela ngeke futhi ubathinteke ngalo nyama ngoba igcina kubona eyabo mawuyitholile usukuyithole ngenhlanhla ke yakho kodwa nje inyama yomama leyo esuke bezoyipheka bayixabhise ke kube inyama ekuthiwa eyomama esuke ihambisana ke naso isifuba okwesomama la ekoseni omama banikezwa ingxenye yomhlubulo umhlubulo imbambo ehamba nenze bese kuthi lo munye umhlubulo wesibili kuba umhlubulo ogade abantu basekhaya angithi njengoba phela inemhlubulo emibili omama bayawosa lo nenso yakhona lo munye ugade abantu basekhaya nje okugcina kuyinyama egcina mhlambe futhi isalile kuthiwa ke iyifihla la ekhaya nesixhanti lesi siphuma la emqaleni amafihla asekhaya lawo bese kuthi ke amadoda ke ngokujwayelekile ke sekuzophuma ke umkhono
ohamba nalo yaphisi wethumbu lengithe ithumbu elinonile ucuya kulelo thumbu bese kucuya uphisi wesibili kucuya ingobe ke enye engxenye inyama yangaphakathi la ekhishwayo nayo ihengwe lapha phezulu ihlonywe phezulu eyosiwa amadoda abafana ke abafunakali ngaleso sikhathi abafana basesibayeni kuzothi ke mase ihlukaniswe lo mkhono lo kukhishwe elifuphi kukhishwe isiphanga ke sisala la kobaba bese kuthiwa abafana baphume bayesibayeni abafana esikhuluma ngabo la sikhuluma ngeinsizwe engakashadiselwa sekuzophuma leli elifuphi ke zehle nalo nesithebe salo bayesibayeni bacuyelwe futhi la kulesibindi kulophisi wesibindi bacuyelwe futhi kuleli thumbu bacuyelwe kule ngobo le bahambe bayokosesibayeni bothi bangaqeda obaba ke bese kusethwa ke manje kusethwe levuthiwe ke inhloko ke manje ihamba nenkotha yakhona ibekwe la isithebe phambi kobaba esinye siphinde kubafana esibayeni njengoba kade sibike ngembuzi ngolosine ukuthi sizokwenza lo mcimbi sesibabekeleleke endlini ukuthi sesiphumileke manje sesiza esibayeni sesizobulala inkomo ke esibiza ke ngomcimbi esuke iphathelene nawo hayi mbese efakwe entelezini ukuze phela ke ozothinta lenkomo ungabe umuntu nje oqhamuka nento zakhe esingamazi mhlambe ke uthunyiwe noma uzoma ufuna wonke umuntu ozosebenza la aqale kulentelezi nembese ayezoyisebenzisa iphuma kulentelezi okushuthi ke inkomo ke siboshiwe ke manje na ke sesibhekeke ukuthi manje na ke sithole ke umfana obukhali oyinjoli ozoyithinta ke manje umcimbi wethu ke okwamanje na ke ungakho ukuthi ke seseginqa phansi inkomo seyibulala ngicela mfana ke qinisa umchilo uyiwise insizwa ayiphekwayo ke ziyayatha zikhipha isikhumba akubalekile ukuthi uyiqala ngakulophuhla ngothi noma ngakumuphi umlenze kahle kahle nje okwamanje sidinga iqembile isingese naso isikhumba kufuna abashaya isikhumba sesofike emgogodleni benze sure ukuthi kwelinye side futhi siyakopela emgogodleni okusuka lapho ke sizobe sisinekwa isikhumba ke isisele yona izinyama emva kwenyama ke lapho ke sobe sisiqala ke sesiyayihlahlela ke sesikhipha ke izicuyo ngendlela efanele ziphume ngayo ukhamba lokuhlinza ilapha nanga lukhona lukhona kade ucicana lapha komkhulu njengoba bephekwa ngembese ukhomba ukuthi isikhumba siyateleka ukuhlukana nenyama okhomba ukuthi ke manje sidinga ukuthi ke ilekelelwe ngembazo kuzobanjwa isikhumba sifinqwe asidonsa amadoda ke abese kuba khona umfana ke osezosibhonya ngembazo ukuze ke sihlukane nenyama nje akufanele nalesikhumba lesi sibe nembobo okhomba ukuthi siyabhoboka ngoba lesikhumba sisuke sazosebenzisa ekwakheni amabheshu amahawu nedwaba bomama
Shemani. Uphe qolo. Shelela mshishi la. Nakhala khona. Njengoba sebeqedile ukuyikhipha isikhumba ke manje sesisesigabeni sokuthi manje sikhipha emdikizo ngoba manje sesifike esigabeni sokuthi sibase umlilo bese sithatha imdikizo siqale soyishisa emdikizo oqala ngaphambi kokuba ke sifike esigabeni sokuthi ke sikhipha amantshontsho siyayosa ke siyayidlikizo ngicela ungikhiphele ngithwini na mdikizo Wena phone. Uthayela ukuyibeka bafowethu. Noma izosuka endlini. Uhleli wendlini vele. Oyisuka endlini vele. Inqina liphuma umiso lo. Wesengiqedile Into ebusweni. Awufusekala ubalunga. Ekwazi ukuqedela la manje. Okay, awukuselana. Yiyo mina kwethu. Inyongo ithethekile lapha kahle. Khipha kanjena. Ayibuyeke kwethu. Oh nayo kodwa. Ngizoshaya phasi. Wase kunesikhumba phela. Uyabona lento ngisho. Nasi isikhumba lapho. Okay, lena ke inyongo emva kuba ikhishwe esibindini. Inamathele esibindini. Ibaleke kakhulu ke ngoba iyona ephatha noma egcina umsebenzi okhomba ukuthi insila yasekhaya ingabulala wonke umuntu egcekeni lenyongo uma izotholwa umuntu ongaqondile noma ongalifuni igceke. Ingakho ke nje ngiyikhiphile nje ufuna ngiyigade ngiyiphathe njengekhazi zamantungwa ngiyithathe ngiyifake la ngizoyifaka khona ngiyigcine bese ke ekseni ngiyichithe emsamo. Isona siphandla sikamnumzane osuke enze umsebenzi isona siphandla sakhe lesi le nyama le sibiza ngesibindi la sikhiphe khona inyongo lesithe fanele igcineke isibindi ke lesi ke bafowethu sisika kuyona kancane isithebe nesithebe siyidinga le nyama ngoba inyama ekhethekile wonke oyidingayo sithi lena imbuku le nyama ephuma la ekupheleni kwemgogodla ngasesinqayeni nyama ethambe kakhulu eyizoso yosiwe kusena abanomzane bala ekhaya ayidliwa nanobani iyona ke lebe ngichaza ngayo ukuthi ke ilokhunja ke inyama ekuthiwa funa abantu bafike isesidlile sesiyisuthu ukuze sibagade kakhulu leli ithumbuke leli elizoso elinone kakhulu eliphuma kuona amathumbu likhishwa umuntu okhethekile olazi kahle kuthiwa insonga igama lalo elinonile nje elizoso iphaphu leli leli ke elidliwa bafana ke abancane benkomo lishiselwa ngaphandle lidliwa zingane zabafana kuphela zilwe ngenduku ke zifundisana induku ubende lolu oluyiphathi yezoso qala ke lathanjiswa kumdiphu kuthiwa uyosula inkomo ngoba phela inkomo zayisulwa kuqala bese lisala kumdiphu alisahambi ke manje na ngoba izimo sezonakala abadiphu babebulawa seliyadliwa selingene ezosweni lena ke inyama le ekuthiwa isiqhanti ephuma phakathi kwekhanda nemhlobulo isiqhanti ke lesi inyama ke lekuthiwa eyasekhaya ayiphumi yilethi mase kuphela inyama bese kuthiwa ke yona nyama okuyala ekhaya edliwa abantu bala ekhaya uma yenkomo ziningi ke sesinike ke umshana mhlawumbe uzalwa indodakazi endala kuthiwa umshana nasi isiqhanti kanye nelunda ahambe nelunda la isinqeke la okuyinyama ezohlahlelwa sokusika kuyona amantshontsho sikhipha amantshontsho kube isinqe esophinda ke sikhiphe kusona amantshontsho ihambisana nenhloko mase sihlahlela iphekwe futhi yandisa inyama ephekiwe okuyisinqeke lezi ke uma ukuthi umemulo noma yini isinqe ke sike sinikezwe umkhongi kuthiwe sikamkhongi uhamba naso sizwa nomsila waso kodwa ke ngoba ke sihlabile
sekuyinyama ke yala ekhaya izohlahlelwa iphekwe kanye nekhanda sikhiphe nakuyona inyama ke ekuthiwa ke ezoso. Cela ehlisa kancane umsindo wafethu. Okay, okushuthi ke engingakusho manje ngokwenqobo ke yala esibayeni. Kukhomba ukuthi ke kuphelile ke sekuselele izoso lezi ke esezophuma siye ngohlelo lwakhona ke sehamba senikezwa ke abakhona ngaphakathi bomndeni ekhaya basale ke boseke abebesilekelela ngokuhlinza kodwa ke ngokwala esibayeni kuphelile kusho sekoba konke ke kusasa kuthi siyahlahlela sesifaka emabhodweni efanele iphekwe efanele iphume ngezithebe iyokosiwa iphume ngononini. Ushayidabula Njengoba ehlinzela esibayeni sanokuchitha umswane senze ukuthi mase ibuya ke lezi ntambama ebengekho ade hlinza la zingabhongi ishane zodwa ngoba zifike zizwe lento ukuthi kade kukhona wakwabo noma wakubo ofelela lo wenzela ukuthi sibheme ithimule ikhohlwe ngoba sigcina ngokulwa ibhonke igcina seyishana zodwa sesebenzisa ukuyichitha kanjena ke emswaneni ukuze umswane usilekelele ukuthi zingakwazi ukuthi zilweke. Namhlanje na ke sise endimeni ethi manje na ke sefanele manje sihlahleleke inyama bese iyaphekeka ngokuhlukahlukana kwayo. Okujwayelekile ke siqala ngekhanda inhloko esizoyihlahlela ithi mayisiqedile ukuhlahlelwa bese siza ke ngesifuba okuyinyama edliwa kakhulukazi ke omama. Inhloko ke inhloko njengezisho nje inhloko eyinyama yamadoda sizoyihlahlela ke bese kuthi ke ephekwayo esivumela ukuthi iphekwe njengenhloko isinqa isifuba ngokuhlukana kwamabhodwe izohlukana ngamabhodwe bese ke sishiya ke manje na ke ezoba uhlelo lokuthi ke makuphakama imini sifuna sosisa abantu sibosisa okuwumkhono olihlaza ozosala ulenga odliwa amadoda kube umhlubulo esiwosela amakhosikazi omama nebele ke lamadodakazi izothi yonke ke lena enye ke sizoyihlahlela sipheke ivuthwe ingene emabhodweni mayisivuthiwe ke nayo ke izobe isisohlelweni lokuthi ke emva kuba sesosile ke sesikhipha yona isiyadliwa ke nayo ngokunjalo. Umhlubulo ke inyama le yamasayidi enembambo ihamba nenso yakhona isuke esikhantini izophuma esinqeni iphuma lapha isiphuma nenhloko isishiya isinqe sisodwa lapha sihlangana nomgogola. Thina amaZulu sazi ukuthi inhloko ikusuke kuyikhanda lomuzi. Ikhanda lomuzi ngokujwayelekile kusuke kuumuntu wesilisa indoda leyo. So ingakho ke inhloko iyagcina ikhethe ukuthi ayiwele ngasesayidini ke labantu besilisa ngoba inanenkotha ulimi uma uyindoda yempela usuke unolimi oluqoqekile bese kuthi udlala ngenkotha angithi kusukela lapho ke ingakho ke nje kuthiwa inhloko. Omama badle umhlubulo nesifuba ngoba izona zinto ke engicabanga ukuthi omama abayisebenzisa kakhulu. Hayi kulo mlilo ngavuthwa ngishaye njake kulo. Angishaye nje ngakho.
Idefu ke right ke siyalikhipha alingeni esithebeni samadoda. Idefu leli lingena kubafana bephaphu. Liyaphekwa kanye nayo inhloko kodwa mase iphakwa libuyisele eceleni bese lihamba nogalo ukuthi abafana mase bebuye entabeni kodla iphaphu bethatha nobhedu bengcokisana ke ngenduku befundisana induku. Inhloso yephaphu njengoba sithi kufanele abafana iphaphu bayodlela ngaphandle ufuna baqoqane igenge lencane nenduku zabo bayolosela lapha ya kude nomuzi la singezobabona khona ngisho bebhonyana beshayana lapha befundisana umcizo indlela ekukhuliswa ngayo. Inhloso ke yokwenza lonto kunezingane othola ukuthi zazaleka zangangena la ekhaya sesithi ingane enjani eziphuphumile suthi behlangabeza lezo ngane ngoba lezo ngane ayingenile ngaphakathi ngesikhathi bebosa lapha iphaphu nenhliziyo suke bekanye nalezo ngane bedla nazo lapha kufanele kube khona umuntu omdala ozofika abalawule lapha abaqhathe balwe ngesibhakela balwe ngenduku bese kuchonywa ubhedu kufuna kutholakala ingqwele la kubona ozothatha lo labhedu shuthi ongabasaba bonke lapha ngesikhathi elithatha nje salihlafuna laba bamthelekela ngenduku ufuna lihlafune lo bhedu azaligwinye bomiyeka makuthi useligwinyile isayidi lenkomo lihamba nembambo bese lihamba nenso yakhona nansi inso yakhona akuwona umhlubulo inso ingekho ngoba ufuna umhlubulo waka right uhambe nenso yakhona iyona nyama ke le eyosiwa omama lenyama bayisika nje bayisike bayose omama bayidle bayisibahlulile sibakhathazile bese bayihlukaniselana bona ke bayihlukanise sebeyifakela ko plastic wavela vele kusuke sekuyinyama yabo bephiwe yona. Lo munye ke sike susebenziseke njengenyama yasekhaya uyasala ekhaya kanye nesixhanti ifihla lamnumzane nomndeni wakhe uthi mase kudlule konke sebosala bebona okufanayo ke nani ke okufanayo nani ke nawo amanqina lawo uhamba kwawo inyama engaphumi le inyama yomndeni ephelele ekhaya ummiso lo okuyinyama njoba ihamba nenqina alikhishwa emathathu la lihamba nayo iyumiso ukuthi ifike ibekwe lapha emsamo incikiswe ngodonga ihlale naleli iyaliqeda isonto futhi kwesisikhathi ihleli lapha emsamo inyama okweyomndeni le ukuthi mase kuphela isonto umnumzane abese qoqa abafowabo beze namakhosikazi abo nezingane umcimbi kade ulomgqibelo umgqibelo olandelayo sekuzodliwa ke ummiso asadingakala umuntu wangaphandle sekudla umndeni lomkhono lo iwona ophuma ke uye kubanumzane mase befikile abanumzane bendawo ukhishwa uzwa unjengoba unje fakwe egqokweni olukhulu bese kushawa labo phisi ke besibindi nethumbu leli linonile bekweceleni bese ke kutholakala umfana obukhali ozokwazi ukuyihlukanisa ayisikela esenta la phakathi nendawo lo isiphanga lesi isona ke sisale emadodeni bese kuthi le eyangala iyona ke ephuma ke bese iswe sibayeni iyodliwa abafana labethe abakaganwa noma basathandwa basahamba makhwe abangaba banomzana badla lenyama ke esibayeni.